Baba. Lapha. Ngisacela ukuyodlala. Hayi kulungile mfana. Balulekile ukuqaqa umqondo. Khumbula, ungayithi vu le ndaba. Yini yafana? Indawo yokudlala ibhola le. Fusek, hambani la. Wemadoda. Sondelani la. Madoda, sengibuya le emakhazeni madoda. Hayi madoda kubhedile uyimpela usiphamandla loyo. Impela. Nakho kunye madoda. Madoda kunempi ezayo. Impi impi le madoda hlala nimihlo mani madoda. Ikhali zeningayishiyi madoda. Bullet uyangizwa? Hayi ngiyakuzwa. Yabo. Hlala nimihlo mani madoda. Ngoba le mpi yimpi ngempela. Oh, nakho ngifuna ukusho madoda. Ngizwa ngale kagcwala bafowethu. Lempi nabo iyabathinta, angisho ukuthi bona madoda, ngizwa kahle kubona. Kungenzeka kube umfana wenkosi. Yabona nje madoda, lento ingxaki kodwa ngizodila nabo madoda. Njengamanje sengizosuka-ke ngiye ngale kagcwala. Hayi siyakuzwa futhi ngicela ukubuza-ke. Wena bhuti, ngoba phela besivumelene ukuthi sohamba sonke siyobona uSiphamandla emakhaya. Uyazi ukuthi uSiphamandla ke ungumfana wami engimkhonze ekhaya. Umagcina kababa. Wena uhamba kanjani nabhuti yombona wena? Madoda, ayingiqinisele lapho ngisholeka. Ngibe nephutha bafowethu, kodwa-ke ngisuke ngathathwa indlela ngase ngithi hhayi ngisaze ngidlule emakhazeni bafowethu. Oh, siyakuzwa-ke bhuti-ke nathi-ke esethu isinqumo esisithathayo njengamanje sihamba siya kwinduna siyozwa ukuthi ubhuti wethu utholakaliphi la akatholele khona ngoba nawe ukwazile ukuthatha isinqumo ungasitshelanga kodwa thina sesiyakutshela ukuthi siyaphi njengamanje khona njengokutshela khona lokho phela. Hhayi bafowethu angiyiboni inkinga, hhayi hhayi niphuthume ngakhona nami ngizolandela yona futhi ngiyabona bafowethu. Ushe emadodeni. Ekhaya kaMgezi. Ndoda. Oh, okaMgezi. Wavumbuka nje uzothini uma uthi uhlangana nabafethu nje kade bephuma manje. Hayi kanti ke kwaMgezi ekhululeka. Indodana yakho ngiyibonile. Labafana bobabili abekho. Ngakho ngithi angiqhamukele ngathi. Ngazi yonke into eyenzakalayo lami. Hayi ngiyakuzwa ndoda. Njengamanje uba sihlangane nje bengithi ngiyaphuma ngiyangale siyokhuluma nabafana bagcwala. Ndoda iphuze bengicabanga ukuthi ngikuthathe ngikuyise ngale. Ngoba manje ngeke ngikwazi ukuthi ngikuthathe ngisikhosi obili. Abafowethu bazothi Benze kushesha ke la. Mfethu ngibiza buhlungu kanje yini awulazi igama lami. Angilazi igama lakho uba vele. Ha mfethu mina bangibiza uSikhova mfethu yini zishabe. Mina mfethu ngubhoy yazi nombolo. Hayi cha ngiyazi yini. Uyafuna uyifuna? Ya ngiyafuna uyifuna. Asambeni. Asam. Oh mfethu eish kunokumkhohlwa mfethu ngisobiza umfana omncane lapha endlini. Alright shesha. Hey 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 Thabisi asambeni. Bye. Baba ngicela ukuya egrawundini. Kuye ngo-4. Ewe. Hey madoda sheshani phela. Noma nithatha isikhathi eside ngakwenzakalani? Awu harishini lami mfethu lo, hawu mfana wami omncane lo uThabiso. Oh Thabiso. Ya igama lami uBoy Boy yini. Alright, asimasheni manje. Ya. Yabona abafana laba bamthetha athi imvubu. Yabona balandelani ba. Beshi. Hey, wemadoda sala kube wenduku. Hey nibani nokwenza lapho kube wentona madoda. Hayi ukuthi phela wona bhuti yona iyafika lapha asitshela ngolo siphamandla. Hey. Manje sobuzisa. Nisasho nje ngosiphamandla madoda kwenzakalani nagcina nimthole kodwa usiphamandla madoda. Ya simtholeni semakhaya. Hey kuhle bafethu, hey kuhle bafethu, hey. Azi nami sengiphatheke kabuhlungu kanjani bafethu. Intwana phela le. Nami ngeke ngiyenze into ebuhlungu intwaneni. Ukuthi nami ngakungenza ukucasuka kanjalo yabo. Hayi sa understand. Hayi bafethu, hayi. Ngingehlanga ngehlanga madoda. Hayi madoda mina ngithi angibonge nje ukuthi nigcine nibonisanile nobhuti wenu omdala ukuthi ubukhosi kube ngobizo. Ubukhosi? Yebo ubukhosi ufikile ekhaya. Washo ukuthi ubukhosi uthobile. Futhi sibonge ukuthi ngigcina niyithobisile nje zezile. Hayi Ngabudedela ubukhosi. siyabonga bomkhiza. Siyabonga nje impela. Sambeli madoda. Sibonga. Hayi, Siyobuyibona. Ubukhosi. Ubukhosi. Lada tshela ubhuti wakho ukuthi nesicelo. Useyithathe bese eyi asante. Eyi. Yake madoda. La ngifike la ngitshela ukuthi mina ngithola umfana kaGcwabe lapha eshonini. Aningitshela ngenkomo. Iy'nkomo ziphi? Ngwana hamba nibheke niyobheka inkomo la. Sibalukhulu iy'nkomo entshontshiwe. Zitshontshwa kanjani iy'nkomo madoda nikhona? Khona into engqondo zami. Ngena. Nduna. Ayi madoda. Nduna. Ya, madoda. Madoda hlahleni uhlasela kithi. Madoda ngifuna inkinga yenu. Asweni nje. Asweni. Kubalulekile lapha nasekunabo. Fana, kamerweni. Kungcono khona uzokhululeka khona sibeke umshini phansi. Hayi nahlala la madoda fana. Yawe madoda ngikhala ngani. Hey, Ndona. Besizobuza la Ndona ngoba phela izolo ufikile ngale kuthina uzositshela ngendaba kaSiphamandla. Manje sifuna ulwazi ukuthi kahle kahle wena uze uthole kwenzakalani. Madoda lana kwalahleka iy'nkomo zami. Ngathuma abafana ukuthi abahambe bayibheka. Base-ke shuthi-ke bathe beyibheka ehlathini base-ke bethola-ke umfana-ke wayefile. Base ngihamba-ke nami lo ngibona umfana. Siyakuzwa Induna mhlampe mayingenankinga siyazi ukuthi mhlampe khona la esinyathela khona. Kodwa induna mayingenankinga mhlampe masithathe sise la kwathola khona khona. Ayikho inkinga madoda ngithathe ngibhekile. Hayi, singahamba. Hayi, right madoda. Eyi kodwa mina-ke bona sekuhle kakhulu ngcono kunjani masona nje kusase masokwazi ukuthi sithole nayo yonke into esiyidingayo lapha endaweni Hayi. yesigameko. Kuningi ukuthi mina ngithi mina nje noma yini kumele ngithi ngiyasiya ayikho inkinga. Hayi futhi siqale ekuseni nayo. Hayi, right madoda. Into sekwenzakalani phela? Awunazi eqondweni. Ya madoda. Ngisawulala ngale. Nikhiye njalo la ningakhohlwa. Ningakhohlwa ungakhiye. Ayisona njalo. Thathe bakhiye. Alenzi iphutha njalo. Okay. Nale ndoni Khiphela ibhamu. Ngoba hluphekile. Hey, Mati. Nabo. Sambe. Ba. Yeah. Yazi baba. Kunento ebengithi ngifuna sibhunge ngayo. Wena nomfowethu. Yazi baba, udunga. Engathi wangenela umbiko. Kulo mbiko osuka eGoli. Ngathi kunalawo efuna khona amatoho. Shuthi-ke wathi uma ungena lo mbiko ngangihleli naye. Kwaba sewukuthi kwathiwa akafike ngokuphuthuma lapha eGoli. And ngathi kwakunesikhathi esivelayo. And baba enye yezinto manje umfethu ahambe wezwa sikhuluma ngobukhosi umfethu uyabusaba into ehlangene nobukhosi. Oh. Yikho wayesehamba engabasangitshelanga mina ukuthi uyahamba la ekhaya. Impela baba isona sizathu leso sami sokuthi impela ngicela singakuqalisa ahambe. Ngoba into enobukhosi wathi impela nakahlangani naye. Ingakho sisho ukuthi ahambe. Manje njengoba ehamba la ekhaya shuthi ngeke ephinde ebuye la ekhaya ngoba nina niyayishayela umthetho kulowa muzi. Baba nami ngokungitshela kwakhe impela wayelibeka ukuthi yena aphinda alibeke lapho esikhona thina ngoba lana thina kunezinto thina esisathina angazazi ngoba nendaba ubukhosi engayazi. Ngikhumbula impela baba ngesikhathi unakho usasendlungwini khona la sasaxoxa khona ezomfethu eveza igama lokuthi ubukhosi sathi lapho kwasuka khona-ke indaba yokuthi mfethu ade sathi ahambe. Oh, hayi ngiyakuzwa msana. Yikho wahamba engashongo kodwa kubi ukuthi ehambe engabe sashongo ukuze mase kuvela izimpi la shuthi siyobhubha sodwa thina engekho yena. Komele ukuthi ngixhumane naye ngimfonele ukuze buye ekhaya. Hayi impela kunjalo baba, komele kube khona umzamo ukwazi ukuthi umthinte umuzwe nangesimo senhlalo ngale ukuthi uhlalisekile yini. Yazi baba khona okusalayo la kunendaba ezinhle abethi ngixoxele zona. Namhlanje baba ngike ngathi hulukuqu ngala kulomfana wakaMkhize. Ngike ngathi uqulu khona Mkhize baba ngithi ngiyozwa phela ngesivumelwano sethu ebesisenze naye lobusuku bayizolo. Ngihambile-ke baba ngaya laphana ngiyamfica umfana kaMkhize. Uma ngabe umfana kaMkhize ngiyamfica Uba umfana Mkhize sengitshela ukuthi yena ubukhosi-ke baba ube sengitshela ukuthi uzodlulisela kubafana bakaGcwabe. And lapha kaGcwabe kunalo mlisa baba uma ukhumbula kahle owangishaya ngesagila. Ngazi uma uyakukhumbula lokho. Ya, ngikhumbula lo mntwana. And ngokubuka kwami thina isithunzi sethu thina bomathunzi sizobe sesibuya ngaleso sikhathi uma ubukhosi sebudlulisela kaGcwabe. Oh. Shuthi lo mfana lo ngoba ekudlusela kaGcwabe ilapho esobe thina sesikwazi ukuthi sigadle khona kalula kaGcwabe. Nami babe nendlela engibona ngayo. Awu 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 ndodana, hawu sisebenze kakhulu ndodana. Kumele sigadle kakhulu ke kaGcwabe, sigadle siphindelele kaGcwabe ukuze buye ubukhosi bakaMathonsi. Ilona thuba esilitholayo impela leli baba. Ukuze impela sisebenze kusakhaya. Hayi impela. Okungokuthi baba kumele kubuyele ekutheni kube ngokwethu. Ngoba amandla odaba yona ukusiza.